Ningizimu Afrika, Mzansi, sanibonani, nginibingelele kuphi nakuphi la enibukele khona. Makuthi-ke usuku lakho lokuqala uyithola-ke uhlangana nalo mbukiso, ngicela ungalenzi iphutha kusekhaya la, subscribe kwi-channel, ulike i-video ebese uciphiza i-notification bell. Wenzelani na? Wenzela ukuthi-ke ngaso sonke isikhathi bangifaka i-video kule channel, wena-ke bese-ke uthola i-notification. Ngani zakwethu, kusihlwa nje ngizofaka abafethu-ke i-video ebuhlungu ngendlela eyisimanga. Lo esimbona la esithombeni igama lakhe uNelisiwe Neli wakaSilangwe endaweni-ke yaseHarding kwaJali, kuthiwa igama zakhele phase 1. Usisi-ke bafethu kwenzeke into eyihluku ngendlela eyisimanga osukwini-ke lwanamhlanje kumhla ka-8 kuMeyi bafethu. Nosisi-ke bafethu, usisi-ke ubulele-ke ingane enenyanga nje ezu-2 kuphela, kuthiwa uyiklinye wayiklina, then umphakathi uthe mawufika umbuza ukuthi hayi bosibani bani uyenzelani into kanje, ekuthiwa-ke uvele waphendula ngokuthi-ke nje bahlushwe yini, bahlanganaphi, ngoba yena ubulale inkukhu. Kuthiwa-ke ubedle amanzi amponjwana, kuthiwa-ke umphakathi ube usubiza amaphoyisa, wase-ke eboshwa kanjalo. Cabanga nje ingane ena-2 months nje kuphela izobulalwa uma wayo oyizalayo. Hayi bafethu, kuningi okusamele kwenziwe eNingizimu Afrika. Ngazi noma sidinga umthandazo noma sidinga amaphoyisa ngoba kwayewona ngathi a-corrupt ngendlela eyisimanga. Into esiyibonayo nje kuphela ukubulala, kodwa izinto ekanje cabanga ukuthi kumele ibukwe ngenye indlela. Siyawudinga nomthandazo othe uqina. So ingane zakwethu bekuzoshare lokho, make sure ukuthi uyayilike i-video, uyasubscribe kwi-channel. Mina nawe ngizohlezi ngikhona ngulethela-ke indaba ezitrendayo usuku nosuku. Kwamanje-ke i-video yethu-ke asibambe la, ngethemba lokuthi-ke sophinde sihlangabezane kwi-video elandelayo. Nisale kahle.